Awesome. Streets. Gifts and the curse. Gifts and the curse. I'm living the mission. I'm in the streets. This gifts and the curse. I'm just hoping for better. You're not in a homie back lover. Streets. Gifts and the curse. Gifts and the curse. I'm living the mission. I'm in the streets. This gifts and the curse. I'm just hoping for better. You're not in a homie back It's lover. better if I put the feet. If it's in just in the I mean. It's not my fault if it's try to study politics. I mean, streets. Streets is my artery. I don't have to say much if my PR got the summary. Best feeling everyone is in the zombie survival. I'm in the middle of the hood, is in the zombies in surrounded. Awubheka usangithanda. Mana mfethu wathi ngokungithinta nje. Awukahle phela nami ngibengihambela indawo zami nami ngikunika. Oh mina usangithanda. 6 months mfethu ungangithinti. 6 months abantu bekhuluma ngawe la Oh, ngaphandle. Bayakhuluma abantu la ngaphandle. Mase ngijola. Bayakhuluma abantu ngawe la ngaphandle. Bathini? Hawo. Mase ngijola ngithi. Wena wazi wena? Wena wazi? Angazi. Oh. Uzobona ngelinye ilanga ukuthi phela umnyanga bakubuza. Awusangithinti lokho aphela nje inyanga nje zo6. Awungithinti nje awungihalele nongihalela kusho ukuthi ngithi mina uyazi wena la udla khona ngithi nawo sowuzindokuzana uzenzela ngendlela yakho nami ngendlela yakho. Okay manje waye phela ungangali phela akubo umuntu usangifuna akubo umuntu ngitshele phela ungikhulule akubo umuntu bayiboneke njengamanje umuntu akayibone. Oh manje ungangitshela ngihlula lokho ungitshela lokho uthi yena umuntu akayibona mina sengiyira lokho ungibambezela ngithanda mfethu. Kodwa mina lento yenzayo mina ayikhohlwa Ngiyaxolisa. mina yazi nginofakazi bonke ngawe mina. Okay akunankinga Kodwa sesingalahlana iminyaka emingaka ndoda lahlane kodwa into yenzayo manje ayihambi neminyaka phela into Okay, yenzayo ngizoyi- iminyaka ihlanganaphi ngizoyilungisa. ihlanganaphi iminyaka nalento izindlela zami ngizoyilungisa nje akwazi, ngizoyilungisa. mina ngine-proof yonke mina engakhombisa yona. I-proof ikhona ngicela ungixolele baba ngiyacela Okay ngizokuxolela ngitshela ukuthi obani laba bantu osikade usuhamba nabo soxoxa kahle nje obani labo okade usuhamba masiwehlisa nabo ulaka usulalaphi ngizokutshela masiwehlisa ulaka hayi ngoba manje umoya usaphezulu. njengangitshela mina sengiyazi wena okwakho ukuthi ungitshele wena njengamanje unabantu bakhona usuhamba kubona mina ungitsheli Ngiyaxolisa. njengamanje yabona nje Ngiyaxolisa. vele uyeke uphuma kumina Shamase ehlisa umoya. Phuma kumina. Kwali? phuma Kwale kumina Nkosi. ngiyacela ngithi phuma kumina. Makhelwane. Yebo Mark. Yebo ngithe angicelela iceleni nje makhelwane ngenxa ukuthi Hawu masengenzeni makhelwane wami. Makhelwane kunento esengilokhu nesikhathi ngiyizwa nje lana ayingiphathi kahle. Umsindo nje uhlezi ukhona lana endlini yenu niyaxabana nobaba Nkanyizi kanti akukho right lokuthi niqabane phambi kwengane. Mawukuthi niyaxabana ingcono ingangabikho ingane ngoba izogcina isi-affecteke ingane isiba traumatize ingane igcine isikhula nayo icabanga ukuthi into right ukukhula ukuthi yena sixabane. Ngiyabona makhelwane. Yebo Mark ngiyaxolisa ngalokho shame vele ingane ibalekile. Kodwa nami kumele ngiyilwele ngalezi sikhathi ngiyaxolisa ngiphinde futhi kwenzeke. Ngizame nje ukuzama ukukhuluma ningahlezi nixabana njalo nifune nanama-advice kwabanye abantu ngithe njengomakhelwane kangiyizeke nami ngizokhuluma nani kodwa nje ingane bakithi ngiyayizwela kakhulu ukuthi izokhula isinenkinga mawukuthi njalo nje niyaxabana nami niyaxabana. Umakhelwane wami ngeke kuphinde kwenzeke sami ngiyapromise kuphinde kwenzeke. Hayi mfethu hayi sekunzima sengifuna nokuthi ngizame indlela zokuphuma kulo muntu lona Uzophuma kanjani? mhlawumbe ngazi vijaya mhlawumbe bekhona indlela ongangisiza ngayo yabona nje ukuthi ngibhayizisa kancane nami ukuze ngikwazi ukuthi ngiphume ngikhululekile kuyena. Ufuna ukuthola kube khona umuntu encizana ufuna umthola ukuthi ukanjani noma ufuna uma ungangenzela nje ukuthi nami ngazi ukuthi ngibe nobufakazi obuthize uma ngisho athiwa kuyaqhamuka kumndeni wakhe noma uthini ngazi ukuthi sayinanga umuntu ezephuzana. uma ngizogcina nalento phela ngenze ngigcine sami ungazi ngifike endaweni mhlawumbe ngizongilale naye noma nani kufanele so yini ezoyenza ukuthi siyashisa noma ungalala mfethu vele angisekho kuye angisekho kuye vele mfethu ngisho athiwa wenza yini mina sengifuna indlela vele ukuphuma lapha igate engilifunda kahle athi ngishayela igate wena. hayi lule mngane wami mawuthi wona angeke ngibuze inkinga ukuthi yini indaba noma yini Wama- ubone umngane wami ngizoyenza lento nayo
ngoba manje into yakho ukugcina sekusolakala mina ngathi mina umuntu wrong kanti uyena wrong uyayibona ngcono nami ngithole indlela yokuphuma mfethu angivulelele lo case into Uzowenza ngani ayinamba ngingane mina ngifuna nje umbuza uwe emotion ngitholi imbuzo uwe emotion kala phe kwakhe ke njengamanje ungasamdedela wona kala phe kwakhe bona phela before vele encane phela ngeke ngizomama nawe yazi phela sokhuluma njengabangani athi awuseyena nomngane manje asazwana seyona impage ayishabu noma yini ngamadolo ngicela umvele enqanga ukuthi wena ngigcinele phansi ngamadolo ngicela umvele enqanga ukuthi wena ngigcinele kaze ngaba yingaphandle kwakho sithando sami kaze ngaba yingaphandle kwakho sithando sami kaze ngaba yingaphandle kwakho sithando sami Ngaba yingaphandle kwakho sithanda sami Yazi kuthula ubheke emumva lasuka khona Sithando sami namanje mina kangikholwa Ngoba kudala siwazivuka samba siplate Wayimvula ngibonga ukuthi uthando lethu lusabona Yazi kuthula ubheke emumva lasuka khona Nakancane sithando sami wena kaze wangibhora Noma ngabe silwa sivura uthando uphinda sokuduka Ngibonga ukuthi Mana mfethu indoda yami ngophela izosibamba mfethu and ngijwayelene nengihlala imfuze nonke nibe right mase sihamba ukuthi bani uzofuna umuntu hayi urazi impela lapho ngezimbambe khona njengoba iphuza yona mina ngiyaphuma ngiyamasha mina ngiyamshiya now uzogcina unesikhwele kanje ngiyazidengezana ngeke mfethu wena mawuzovala nje umlomo wakho nami ngivala umlomo wami ukwenza mina okay fine inamba yakho unayo vele uyazi nayo kodwa osixoxayo awuzomtshela wena okay all right ngoba vele ihleza umuntu angithi ongekho so ushuthi mina ngase right yangithi awuzela nayo nami mfethu ngiyakuthanda ngokuthi manje ngisawa umyeni wami phela ukuthi yebo uyongivulala ngezandla saba leyo usho kanje usaba lento leyo okay shop ngiyabonga yes alright mana phela bese athi phela ngithi manqancane uthi manqa ini manje ngize manqancane ngizamazi orange kancane manje ungizele endlini namhlanje endlini umuntu wakho lana akekho manje akekho uhambile uthe usangazi manje athila sokuthi nje senje uhambile vele uzoyibuyela lesi nabangani bakhe mhlawumbe ozikhale ngeke zasibamba cabanga sonke nje ngifuna nje nami unelisa kami ukuthi amayibuya ngizozenza umuntu olele alright umana ngeke zasibamba ithana akekho mina ophethe ngikhaya yabona nje uma ukuthi ngizosokala ikhathi noma ukuthi sizobuya nami ngizokutshela vele mfusho abshaya vele ngiyamazi athanda njwala ne vele lapho nje indawo khulileka yabona nje ngizokhala ikhathi mhlawumbe nje around 11-12 ebusuku ngoba sabuya ke lapho nawe uzozama vele ukuphuma athi afika la wesilindele ke ayikhali zawu uyozabuye phela lo muntu wakho ngempela futhi azozabuye lokho sizana ngomxoxo ayikhale neze wena uyindweni vele awusuka umadoda wahle namhlanje ubheki wamadoda Makanyeza lo ufuna ngani? Hawema. Awufuna ngani kanti? Yo. Ngiyeza. Patro. Hayibo. Avule eminyango namhlanje kwangavula eminyango kwenze njani? Yes.